Ngibekezelile kodwa manje akusangwazi. Ngathula ngoba kusho wena mfowethu. Angisakwazi. Angifuni ukuyishada le ntombazane. Angifuni. Angifuni. Lalela la. Kuzomela ushade. Emva komshado usiyomlahla-ke. Umshado usuyasondela manje bhodi. Wonke umuntu la endaweni ukhuluma ngawo. Akusawona nje umshado. Sekuwumcimbi omkhulu. Lalela la. Futhi ngeke sikwazi ukuvala lo mcimbi. Siyozuza kakhulu uma sakho ubudlelwane nalabantu. Uchaza ukuthini manje mfowethu? Uchaza ukuthi impilo yami mele ngiyimoshele into encane kanje. Akumele umoshe impilo yakho. Kumele umoshe impilo yale ntombazane. Kuzomela umhlukumeze le ntombazane. Njengoba naye wayekuhlukumezile nawe, kuzomela silisebenzise leli thuba. Bese simlahlela kude. Bese uyaphinda kuyashada futhi. Ngizokulethela umfazi omfunayo. Ngenze njani ke ngoSuriya? Ehlisa umoya ndoda. Uyazi ukuthini? Yonke into inesikhathi sayo. Mawukuthi insimbi ayakashisi kushuthi asikwazi ukwenza lutho. Asidedele insimbi ishise kuqala. Bese siyamlungisa lo Suriya. Sizomfundisa isifundazo sikhumbula impilo yakhe yonke. Lungiselani izibambi kanye nama-weeks. Wozani siqaleni. Yebo, wawushiya nansi umsebenzi. Mantombazane, wozani samba. Suriya, Yebo. sicela unakekele amanye amalungiselelo. Ulungile, izobonana. Kaju, Ya, ubheka amatiye lapha. Wena unaka ukudla. Ha, bhuti, akazilutho ngokudla lona. Mina ngikhona, ngizokunakekela ukudla. Yena enza itiye. Mina ngikade ukudla. Ngiyamuza yazi mina. Wekashu, kade itiye wena, mina ngikade ukudla. Hey, ngizokwenza ukudla wena wenza itiye. Yenzo kade ukudla, kade itiye wena. Hey, ngizokwenza ukudla wena wenza itiye. Ngala kunikwebhana ngathi amakati. Benisayinda apho uthi nizoza lapha. Ake nihambe niyona ukudla namatiye. Hambani. Asamba. Sahamba. Nginesiqiniseko sokuthi kukhona akwenzayo. Shado bhuti. Kubukeka uyifela ngayo ibhadi. Unjani impela? Ngakwenza. Uyazi ke nawe. Ngingahleka nabaningi. Kodwa munye vo senhlizweni yami. Sanibonani. konke sekulungile manje. Kanti kusekuncane lokhu, kuningi okuseza. Sibingelele gogo, nawe ntombi. Abesifazane bangaphakathi. Nisazise uma kukhona nikudingayo, niyezwa? Ya. Sisi? Ha bakithi, wazi hlala. Ngiyathemba ulambile kakhulu. Lutho. Usinde ngoba ushayisane nomalume futhi. Apho hlakaniphile yazi. Ubani igama lakho? Sexy. Ngempela. Suriya. Kulungile.
Sekukaningi ngikutshela, angimfuni nalapha ahambe khona uSurya. Ungilethelani lana? Ehlisa umoya. Asizelanga umcimbi la. Kodwa sizoqeda ngoSurya unomphela. Ngitshele mfowethu icebo lakho lithini? Namhlanje uSurya uzodabula amafu. Ngizombhabhadisa ngomlilo. Phambi kwa wonke umuntu. Kukhona ozothola. Akekho ozokwazi. Sengiwathumelile amadoda e-storeroom. Sebewachithile amafutha nazo zonke izigubhe bezingaphakathi. Uma uSurya engena endlini, lamadoda azomkhiyela ngaphakathi. Bazothela omunye upetrol bemngaphandle, bese kuthi emva kwalokho oyedwa kulamadoda uzokhiya isicapha. Emva kwalokho boom boom boom. uSurya uzoshaba umlotha kulowo mlilo. Mnumzane, amalungiselelo senziwe. Kuhleke. Kodwa nokhumbula into eyodwa madoda. Mawukuthi khona ongabazayo noma oyedwa wena abanjwe, ningalinge nilikhiphe igama lethu. Ungazikhathazi ngalokho. Hambanike. Manje kumele senze isiqiniseko ukuthi lo mfana uSurya samfaka e-storeroom. Uzoze ngena yena phakathi. Sizozwa. Siqhuma. Boom. Nithi ngiqedile ngamalungiselelo. Kodwa ngibona Ranguli mina la ethempelini. Thulja. Shesh, wenza uRanguli manje futhi. Ayo wodwa. Ngifuna lo namadoda 25. Sezwana? Dolja. Khona kutshele khona. Yenza uRangoli ngokusheshsha. Ndodana. Miyeka athi ucabanga uShuni awuthandayo ke ndodana kuqala. Uyothi masekhetha uShuni wakhe. Uzombona uzoba muhle kanjani kwingubo yakhe. Yambona ke usewukhethile. Bukani. Uyambona ukuthi akahleli kahle. Hello. Sungakuphi? Ngizoba lapha emzuzweni engu10 kuye ku15. Kodwa ngazi ukuthi ngingakephi ithempeli wendoda. Buza kubantu lapha ethempeli laNkulunkuluwazi bazokhombisa. Ngeke uthuke. Enza nje izinto eyodwa. Ngisendele location. Mfethu, ngiyenza kanjani le nto? Phela mina ifone ngiyiphatha yobhophopo. Wena shaya imoto nje uze ngala. Uma ukuthi uyaduka ungifonele. Kulungile, ngizoba lapho. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.